Begcineni kosuku ilona futhi ezobe selimshaya epulpiti lo mama lo ukuthi sekubonakala lo baba lokhu njalo eyongena lapha kanti phela lo baba ulethe ugesi la abazalwane nje babeshaya epulpiti ugesi awukhanyi kodwa bona bashaya epulpiti uthi umama hlala yebo uzohlala impela kodwa manje udinga usizo angabe uyalithola akalitholi kubazalwane ezegcina manje yolithola kubantu abangakholwa so ileli ikhwele mfethu esingalihlaba ukuthi in the process yokuthi umuntu uyahila ezintweni alimale kuzo siuthumela umlayezo ukuthi ayingaphindi lento eyenzeke kithi kwabanye abazalwane they should be careful ukuthi umntwana kaNkuluNkulu akangabe exposed ezimweni zokushayeka nezenhlupheko eze egcine ethola ama-offers azomsusa evangelini. Sanibingelela bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much bazalwane bami. Sembonga uNkulunkulu kakhulu ngaleli thuba namhlanje. Asiphe lona kuhlezi kuyintokozo ke bafowethu ukuthi sibe nani ngalolu hlobo. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu ke akaqhubeke anibusise anifihle lapho emakhaya. We are in Durban. This Durban edition la shuthela khona ke kulezi insuku. So siyabonga kakhulu bafowethu uNkulunkulu ke aqhubeke animise lapho. This is a Christian platform ke always emphasize that it's a Christian platform if umzalwane usendaweni right kakhulu. You are in a very right platform. So thank you so much. Bafowethu kamalami ke ngu-ST Wakadlamini. Today I'm joined by my brother. Namhlanje sibonana for the very first time njoba silapha namhlanje. But before we start, I would like us to pray and then we go straight to our today's conversation. Heavenly Father, we give you honor, the glory, the adoration. Dumo lonke lukufanele nesibongo noma sithi siyazama ukuqhathanisa asikhoni. uNkulunkulu wedwa ozifungile ngezwi lakhe. Akekho njengawe, uNkulunkulu weqiniso lonke, uNkulunkulu ongasoze waze waba nephutha. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Lord, for this opportunity. We pray as we are about to start. We pray, oh God, for your grace in Jesus' mighty name. Amen. Amen. My brother, ngiyabingelela ngithathe lithuba ngikubingelele. Asibingelele baba ST. Mfowethu, right? Kakhulu uJesu inkosi siyabonga kakhulu. Mfowethu siyabonga manje egcineni. Dala lokusizama sokuze kwalo. Hayi uNkulunkulu ngesikhathi sakhe, Konke kunethuba lakho. Yes. So yes bafowethu siyabonga kakhulu. Today I'm joined by my brother ozozi-introduce yena namhlanje ngendlela zo-introduce ngayo. Mhlawumbe mfowethu ngale ukupholisa amaseka ngithathe leli thuba nginikeze lonke uze-introduce kubabukeli bethu emakhaya. Asibingelele bazalwane egameni lika Jesu kubo bonke abantu abasibukele lapha endlini yakwa ST. Yes, uLT Mkhwanazi lona. Shamas. Igama lona kwakulindani kodwa ke ngenxa ukuthi umuntu kulomsebenzi akuwo eligcina libizwa izingane ebudlapha hayi sagcina sakhanda igama lepublic kwaba uLT ke waMkhwanazi lona ke umuntu aziwa ngalo ke lelo ngale emakhaya ekhaya kusemtubatuba kodwa ke ngihlalile nje indaweni eziningi ukuba lapha eMtuba eMfekaye. Emfekaye? Yes, ekhaya kusemfekaye. Ukhona elinye ke ikhaya okuyilona engikhulele kulona kakhulu kwesaka Mthethwa eCinci. Yebo. Isekhaba omama lapha engikhulele khona. Nami ngikhulele lapha eMtuba kuyindawo uthi Sophaphasi. Yakwazi kakhulu. Lapho. Yes, so ngihlalile lapho nje isikhathi esiningi. Ekhaya bebenomuzi lapho engihlala khona. Ngifunda khona lapha. But ke uNkulunkulu sembonga mfowethu kakhulu. Mhlawumbe bese singena straight to enkulumeni yethu yanamhlanje. Ngibonile mfowethu izinto obungibhalele zona about into okumele sizoyikhuluma lapha namhlanje. Angazi ngaqalisa ngapi kodwa ke ngibonile ukuthi kuningi kakhulu. Angibonile ukuthi kuningi. Mhlawumbe nje mfowethu ukungena sigxile straight enkulumeni yethu yanamhlanje size lapha namhlanje. Mfowethu asingene straight mfowethu man enkulumeni yethu. uNkulunkulu eyintweni ozibonile empilweni yakho njalo ngiyazi ukuthi mhlawumbe mina mangakuqalisa mhlawumbe ngagcina ngiqhamisa ngenye engel kade ngifuna uthi pour out yourself ngendlela without any limitations without any restrictions. So singene nje straight kwinkulumo yethu.
Yes. Mhlambe ngingathanda ukuqala lana but uST ukuthi cishe sengathi uLT. But uST ukuthi siyayibonga kakhulu iST Media ngokuthi thina njengabazalwane isinikeza iplatform la sikwazi khona ukuthi sikhulume, sibhodle ngezinto esihlangana nazo ngoba manje asikwazi ukubhodla kubantu bezwe. Abanalo usiza abangasisiza ngalo, abanayo into abangasikhuthaza ngayo. Kunalokho babona ivangeli sengathi limbi uma siveza izinto kanti yonke indawo mfowethu inezinto zakhona. Akukho la esingathi kuhamba kahle nje perfect everything. So siyayibonga kakhulu ST ukuthi isinikeza indawo la singabazalwane singabhodla ngakhona. Mfowethu. Ngike ngenza ivideo lapha ku TikTok nje ey'nsukwini ezidlule ngathola ukunconywa nokukriticizewa. Bengikhuluma lapha mfowethu ngendaba ukuthi thina njengabefundisi asitholi indawo la sikhona ukubhodla khona ngokulinyazwa kwethu, silinyazwa abazalwane sibaholayo. Kodwa makuke kwaba umfundisi olimaza umzalwane ugcwaliswa ukundawo nasemaphepheni. Kodwa makungabazalwane abalimaza umfundisi, unfortunately ohambweni lami lobizo mfowethu ukulimala kwami okuningi engulimele ngikulinyazwe abazalwane. Kubhlungu ke ukuthi ulinyazwa abantu okuyibona ophilela bona. Mfowethu. Ngoba abazalwane masikhuluma abazalwane mhlawumbe mangalanda isitori sami kancane emuva ukuthi ngihlangane noJesu ngisesikoleni kwaku 2006. Ngihlangana noJesu, ngihlangana nobizo. Ngaphenduka ngendlela mfowethu namhlanje engaqondakali kahle ngoba ngavela ekhaya ngabatshela ukuthi kufika uJesu kimi wangibiza ukuthi ngihambe ngiyoshumayela ivangeli. Ngakithi bengekho abantu abasindisiwe. Esigcemeni ndisangakithi wayengekho umuntu osindisiwe kwaqala ngami. So abazali ngenxa yalokho ke kwaba confuse ukuthi lo muntu ungenwa yini phela nalento lenkolo yokusindiswa nokushunyayelwa yikho la endaweni. Bangithatha bangisenyangeni ngahlala enyangeni 3 days. Sure. Ngiyolashwa beyitshela ukuthi ngingenwa umsangano mhlambe sengiyahlanya. Ngiyolashwa ngilashelwa ukuthi kukhishwe lento le. On the 3rd day mase ngibuya bebuza ukuthi hayi manje usizwa onjani ngithi hayi siwes kakhulu lento le. So uhambo lwami noNkulunkulu luqale lapho ke nje mangibizwa. Mangibizwa uNkulunkulu ngangokuthi izinto eziningi ngize ngikhale mfowethu ukuthi ngcono kube kuthiwa umuntu umebizwa uNkulunkulu kunendawo la vaya khona like icollege. Efundisa nje ngobizo ngiyayibona le iBhayibheli ngoba le iBhayibheli inecessity kuwo wonke umzalwane nje equip. Yes, kodwa ngathi ngakhona eqondene nobizo la khona umzalwane lo suke ebizwe uNkulunkulu efundiswa etshelwa nangezinto angahlangana nazo endleleni ngoba asifani mfowethu. Abanye abantu ezintweni esihlangane nazo they couldn't take it. Baningi abantu abahlangane nezinto esihlangane nazo kodwa bona they couldn't take it baze bathatha ezinye indlela. Esingashumayela namhlanje sibagxeke. Yebo kuhle vele ukuthi sibagxeke ngenxa ukuthi balahle umthwalo banjengembongo lelahle umthwalo. Kodwa egcineni kosuku mfowethu kunezinto abebebhekene nazo bengenayo umuntu ongabatshela noma ongabamentorish ukuthi mase kukanje udlula kanje. So ukulimala okukhulu esikulimele thina njengabashumayeli it's all about ubizo. Kuxhomeke kobizweni lwethu ukuthi ekubizweni kwethu saqala indlela sangayithola mentorship. Abaningi bethu sangayithola mentorship sangathola ukuchazelwa ngobizo. Thema sekunzima sihlangana nezinto phakathi obizweni sijikele kwezinye izinto ezigcine sezilihlaza zilijivaza ivangeli. Ngakho ke mfethu mhlawumbe mangathiwa nje indaba yami ngoba inde kakhulu indaba yami ngoba sikhuluma ngohambo lapha mfethu lweminyaka ecela ku20 manje ngicabanga ukuthi kulonyaka esoqalayo ngiqala unyaka ka20 ngaqala le journey yokuhamba noNkulunkulu yobizo. Ngaqala ukushumayela ngineminyaka e14. Angithi mangishumayela kwezinye indawo kube khona abantu abathi lengane lefanele ibuyele ekhaya nje iqala yothola uthando lwabazali ngoba ubizo lwami belungikhipha kakhulu lungihambise endaweni ezikude. Kwezinye ngiye ngingazi umuntu khona. Ngifike ngihlale ukulala phandle kimi into enormal. Ingakho ungathi uyangixoxela mfethu ST uthi ulale phandle waswela indawo yokulala. Mina ngeke ngize ngikuzwele kakhulu ngoba kimi into enormal sengize ngithathe ukuthi into engathi ishule yonke. Ngeke kuze kungithusa ukuthi hawu ngithuswa ukuthi umuntu ulale phandle ngoba ngilale phandle kakhulu mfowethu.
nje kuningi obekwenzeka uNkulunkulu engithume endaweni ngoba mhlawumbe la enye into futhi endabeni yobizo iyenzeke ngesiphosiso ukuthi abazalwane uma ubizo uNkulunkulu bese bekuyekelela wena noNkulunkulu bethi nizodila nobabili kanti uNkulunkulu njengoba ebiza wena esithini mfowethu uthembe bona abazalwane laba ukuthi endleleni yakho bazokunceda nabo nawe uyabasiza ngezinto lezi uNkulunkulu akunikeze zona nabo bekusize ngezinye izinto ezidinga endleleni uthembe bona manje abazalwane into ebhlungu kakhulu ukuthi mawubiziwe bavele bekudedele kuNkulunkulu bethi ubizo uNkulunkulu ozobona ngakho konke ngendlela yakhe ingakho ke ingceke eziningi zigcine mfowethu ngenxa yokushisa kwensimbi ngoba iyashisa insimbi into enkulu kakhulu mfethu esizoyikhuluma namhlanje leyo ke ukushisa kwensimbi ukulimala ama casualties aqhamuka endleleni yobizo makhulu kakhulu mkhulu umonakalo oqhamukayo endleleni yobizo ungagcina uziluza wena yourself in the process yoku keep up with ukubizwa uNkulunkulu ngapha uthukwa abantu thina njengoba sibiziwe nje kuthiwa hayi sivilapha ukuyosebenza ngingakhetha mina mfethu ST ukuyosebenza ngiqashwe ngisho ngaqashwa yindiya kunokuthi ngisebenze lo kaNkulunkulu umsebenzi abanye abantu bathatha sengathi lento esikuyo ilula kulula ngoba uyashumayela nje kuphela they don't understand I background ukuthi aqali nje usuphethe imic usushumayela lapha kuningi okwenzakalayo behind sometimes uyoma lapha enamfowethu mina ngake ngashumayela kushoniwe ekhaya kuncwatshwa the same day ekhaya kuyancwatshwa mina ngiyashumayela ngapha ngobani na abazalwane noma kuyindaba bengathanda ukungena kuyo leyo kinama details amaningi agori yona yes kodwa nje abazalwane bakhombisa ukungangeseki ngangokuthi even financially angikwazanga ngisho ukuthi ngitransporteke ngiyofika ekhaya ngosuku lomncwa I had to preach you stand up you preach ngapha ekhaya kuyancwatshwa kuyakhalwa ngapha ekhaya kodwa you are expected to stand there and fanele mawuma lapha ume ngempela ubanikeze izwi elizobaphilisa kulowo mzuzu wena inhliziyo iyableeda ngaphakathi izimo ziyakushaya so mfowethu ileyo nto into esenhlizweni yami kakhulu ukukhuluma ngokulimaleka esikulimalayo endleleni yobizo lento kuthiwa ubizo into ebhlungu mfowethu angicabanga ukuthi ukhona umuntu ongathi uyakenjoya ukubizwa uNkulunkulu uma ebizwe ngempela ngiyabona abaprofeti laba bonke nje labantu abadumile abazenzela ibusiness ngiyabona labo indlela yabo imnandi kodwa mawubizwa uNkulunkulu ngempela ubizo olugenuine ayimnandi indlela yakhe ifana neka Paul ifana no Paul ifana no Peter ayingakazi bemnandi indlela yabo mfethu kunzima kakhulu bekulimaze on top of that bekulimaze ungabi nayo umuntu oyokhala kuya ukwazi ukuya kwifamily yakho uyothola abantu abazokugona ngenxa ukuthi uzobusumbula abazalwana amahlazo abo ivangeli the same gospel ofuna lapha ekhaya belizwe bazolizwa kanjani suvule zonke lezi zinto wachaza ukuthi hey sengihlangane nokuthi abazalwane sebengenze nje bangenza nje uma wami akasindisiwe kwesinye isikhathi ngiyafisa ukuthi ke ngiye kuye ngiyokhuluma kuye njengendodana ikhuluma noma wayo ukuthi mama ekhambi kahle kanje kodwa ngicina mfethu ngiyiqinisa ngenze ngathi yonke into iright ngenxa ukuthi angifuni abe nesithombe sokuthi shuthi lendlela le ngoba kakhulukazi mfethu iphutha lisekuthenini abantu uNkulunkulu asithembile ngabo nathembe bona ngathi ifika ishayisane lapho ke mfethu ukuthi uNkulunkulu nje bekubiza uthembe abantu ukuthi bazokusiza bazokucathulisa endleleni yakho bona bevele bethi hayi siyekelela kuNkulunkulu yena ozobona bese kuba nzima ke ngalendlela kuba nzima akuzange kube mnandi mfethu lapho ukhuluma nomuntu obizwe uNkulunkulu kodwa futhi suicide legend okehlala phansi acabange ukuthi let me end all this kuvele kukhulunywa ukuthi kukhaliwe once ungangcwatshwa kaphela ngami because I can't take it anymore mfowethu ngibuya Limpopo Eastern Cape Free State ngicabanga ukuthi lezi ndawo engisayihambile cha bengakayi ngapha ko Cape Town okay yes kodwa indawo eningi ngihambile la kwaZulu Natal ngihambile kakhulu preaching the gospel from the age of 14 mfethu awunayo enye impilo ubopheleke kule mpilo le
uyayibona zonke ezinye izinto ezingaphandle you are bound ngoba masikhuluma ngokubizwa sikhuluma ngebondage. uPaul mayikhuluma ngesigqila ezibiza ngesigqila sika Kristu usebenzisa igama elisho isigqila umuntu ophucwe intando yakhe uthathelwe intando yakhe they cannot move as it pleases them. Ngeke ngahlangana nabanye abantu mina esiteam fethu bevele bethi hayi kubuyayeka ukushumayela uzame kanjena ufuna umsebenzi wenze kanjena ngiyazi ngivele ngibuke ngithi labantu laba bayazi lento ekimina. You don't have an option la yokuthi uthi uNkulunkulu ngisacela ukubeka amathuluzi ke ngiyozama ezinye izinto empilweni cause mfethu ubizo lokulandela noma ngabe kuthiwa yini into oyenzayo uma ungekho obedient obizweni ayikho into oyenzayo elungayo. Kubhidlika konke njengoba sishumayela nje siwaqalile amabhizinisi amanye abo awiswa yiba abazalwane. Uqala ibhizinisi uthi okay let me not depend ekuthenini ngizothola lokho engizokunikezwa abazalwane. Let me start a business on the side. Kakhulukazi mina njengoba ngumuntu otraveler kufanele kube ibhizinisi elizokwazi ukuthi mangitravela lenzeke noma ngitravela. Ungekho yami. Ligcine luwiswa yibona abazalwane laba. Liwiswa yibona bethatha izinto bengakhokhi awukwazi futhi ukuthi phela usubuya kumzalwane usuba njengolaqasha lapha na kuSiduma. Awusakwazi ukubuya njengolaqasha kumzalwane fanele uyigcine njengenceke humble noma uyicela into oyideservayo uyicele ngaleyo ndlela umzalwane vele ethathe ngokuthi hayi inceke le ngivele ngeke izingenze lutho. Kuningi mfowethu ukulimaleka esikulimalile lapha endleleni yokubizwa. Singenayo iplatform la ozoya khona uke uyokhala khona. Uke uyokhala nje kuvulelwe nje indawo yesililo seyinceke nje la ifike ikhale khona zikhale mhlambe zithole leyo nduduzo zibekwe lana ziduduzwe. Awucabange mfethu ST uhamba ekhaya kini uneminyaka e14. I'm 32 years now. Ngahamba ekhaya ngineminyaka e14. Ekhaya kithi ngiyavakasha angaze ngihlale khona from the age of 14 ngiyavakasha sometimes ngiye ekhaya thola ukuthi sekuphele 4 years kade ngingakwazi ukubuyela ekhaya. Like uhlala laphi zonke lezi insuku nje leminyaka indawo la inkosi isuke ngithume khona. Okay. Thola ukuthi kwenye ngizohamba ngifike ngiwenza umsebenzi ngithi mase ngiuqedile engabibikho amandla okubuyela emuva. Kwenzeka into lezi mfowethu ezingeke zize yikholakale mawuyixoxa zikholwa uwo osuke zenzeka kuwena. Omunye umuntu engabuza ethi hayi it's not possible ukuthi kungathiwa ufike washumayela endaweni wawususwela nje imali ye-tax yokubuyela emuva. Mfowethu uyazi it's possible. Kwenye indawo ngicela ungayisho ngegama ukuthi kuphi ngoba ngiqondile ukubakhuluma kabi abazalwane baleyo ndawo. Kodwa kwenye indawo ekhona khona la KwaZulu Natal. Ngashumayela for 2 years. Uma sengihamba for 2 years nganikezwa u250 rands. Onganeli nokuthi ngifike ekhaya. Do you think mfethu ngizoyigibela yini tax ebheke ekhaya? Ngino 250 rands after 2 years of preaching la. Sekufanele ngibuyele ekhaya ngino 250 rands. Angicabanga ukuyongena etaxini ngoba mangingena etaxini ngehla ekhaya ngehla nani ngiphetheni. Kunalokho imini engiluze kakhulu over the period galo 2 years lo. Ngendlela ukuthi kuno December mfowethu engibaspende ngihlala kubangani bami abangabazalwane. Uthola ukuthi ngibona ukuthi uyabona lo December lo mubi ngalendlela ukuthi fanele ngiyuspenda kwamngani. Ngiprefer umngani ngicela ukuza lapho ke kuwe ngoba unendawo yakho kanje ngihlale nawe lo December because I can't go home. Umama mangiqhamuka ekhaya ulindele ukuthi lengane lena ihlala kubazalwane ingeyabazalwane. Uma sengiqhamuka ekhaya ngiqhamuka ngi-empty handed ngithini kumama ngithi abazalwane abanginikezanga imali. Uzoyithatha kanjani leyo nto? Ukuthi abazalwane bahlulwe ukuhlanganisa imali ye-tax. Ngikhuluma ukuthi i-tax ukuthi ufike ekhaya ayineli kule mali abakunikeze yona. Ikhandani leyo nto ikhanda inhliziyo ebhlungu ngalolu bizo lokubizile. Ikhanda into ethi let me leave this thing ngiyekelele ngihambe ngizenzele ezinye izinto. You are not allowed to do that. Umama yena ubeyayithina mhlawumbe ukuthi awukho kule minyaka lemingaka at the age of 14 and nendaba yesikole mhlawumbe beyimisa kanjani? Ngumisa kanjani? Salwa nomama sibanga indaba yesikole kakhulu ngoba njengoba ngeke ngathinta lapha na mfethu ST ukuthi ngathi uma ubizwa ukungathiwa nje uthi uzubizwa
ushisa umlilo kaNkulunkulu hamba ecollege lobizo. Ngathi ungaqala khona ufunde. Ngize ngibablame nobaba engathi mangibizwa ngasondela kubo ngayo batshela ukuthi sekunento kanje. Ngoba ngize ngithi ukube kuthiwa abangivumelanga ngiphume ngiye efieldini kwakufanele bengivale mfowethu bengivale ukuthi cha lalela mfana siyakuza ukuthi unobizo hlala phansi funda isikole hlala phansi linda isikhathi esiyiso ngoba izinto eziningi umuntu uyifunde ngamaphutha akhe mfethu esesendleleni so masibuyela kuleka mama nesikole salwa kakhulu kodwa into eyenza wangikhulula mangithi mama indaba yesikole mina khonto engishisayo mina mangibona imphefumulo yabantu ngibona abantu ababhubhayo ngibona ukuthi iyangibambezela indaba yohlala edeskini ngashiya phansi lapho mfowethu into eyenza kodwa angivumela umama ukubona uNkulunkulu eyiconfirm indaba yobizo angibize ngalo ngoba umuntu oqale ngamdeliverisha kwaba uyena uma wami wayethwasa efakile zonke izinto lapha efakile ideliverance yakhe yenzeka over the phone akusiyona into esasingathi mhlambe uyifakile wenzela ukuthi approve labantu ukuthi hayi ingane yami icotshiwe inamandla it was over the phone ngangiseMaritzburg ngaleso sikhathi lesoke egule nginayo lento ukuthi hey umama lento emgulisayo imoya nje le emibi I associate naye ngavele futhi ngangimfonela ku Mr Phone hayi nange cellphone la owufika ufake khona u2 ngoba ikhathi akudala zo 2007 kwakusafonwa kanjani ngafike ngafaka u2 ngamfonela kade ngibhazile la ngiyazi vele ukuthi uhlala ngokungaphili ngamfonela khona ngamthandazela over the phone ngezwe after ukuthi wasakazeka phansi waphalaza yonke lezi zinto lezi awayilokho ezidla wavuka lapha ethu akasayifuni yonke lento le sahamba ngayoshisa into zakhe lezi zobungoma ngamukelisa uJesu so into eyenza ke mfethu kube lula ukuthi angidedele uma ngithi nje manje ngibiza uNkulunkulu ngibizela umhlaba wonke ngiyahamba ilento ayibona kuyena nokuthi ugogo wami wayefe isingezansi and I pray to God ukuthi uNkulunkulu mawungibize ngempela futhi ungithuma ukuthi ngiyoshumayela ngicela umphilise as a proof yokuthi ngempela ungibizile nangempela uNkulunkulu wamphilisa wasukuma wahamba namhlanje uyahamba ezinye zeinkonzo engeke ngazenza lapha ngasemandeni wafika umndeni wami naye wafika as a proof ukuthi njengoba siphumile sishumela samba umhlaba wonke asihambi khona ukuthi siqola abantu noma sizamayini lento esiyikhuluma into esiyaziyo into futhi nasemndenini yethu engafakazelwa ngoba kubhlungu uyoba umfundisi waziwe eindaweni ezikuthi uthola ukuthi ekhaya banelinye ipage ngayo so ukuphendula lokho mfethu umama ileyo nto eyenza wangivumela ukuthi ngihambe ngoba wabona nezinye izinto ebezenzeka endleleni yami bengixoxe ekhaya ukuthi uNkulunkulu senze ukuthi waphilisa umuntu kanje lento ezimangaliso ibigcina isi daily bread uthola ukuthi ngiyengibone makuzokwenziwa inkonzo ukuthandazelwa abantu kwenziweni uthola ukuthi bayabizwa bayakubeziswe ngaphambili lokhu mfethu thina bese kubona lapha ematendeni esiwabekayo uthola ukuthi abantu bazophila uyingenele etendeni ungakenzi lutho ungakakhuluma ungabize altar call uthi uyangena etendeni kuwa abantu phansi sebephilile abanye baphalaza izinto abanye kuphuma ngenhla kuphuma nangezansi uNkulunkulu ebaphilisa nje abantu so yingakho kungasiyona nento esiyithatha esingayithathela phezulu nesingavalidate ngayo ukuthi lo muntu ubiziwe ngempela ngoba into esiyibonile sayijwayela ayisithusi asithi masibona ho uthandazela umuntu wasukuma wheelchair besithi ile ndoda icotshiwe akusithusi and futhi siyazi nokuthi iyakhandwa endleleni yobizo lana sihlangane nabantu abaningi mfethu ukhona omunye nje odumile lapha osowaphuma endleleni ngake ngahlala naye ngisho endlini khona enye 2 piece yama eyithanda yayisinigeria ethi ngifuna ukugqoka le 2 piece yakho lena mase ngiyosukumisa ishosha kunezinto manje ayidayisayo and it's one of the people mfethu esithesihlupheka endleleni yobizo basihleka ngoba bona bese bedivertile kodwa sisaxhumana nabo basihleka ngiyakhumbula ngomunye unyaka edume kakhulu ephuma emaphepheni wangifonela ngangise Danhauser wathi ngingeza mina lapho ke Danhauser ngangishumayela eDanhauser wathi ngingeza lapho eDanhauser ngikuraisele imali oyifunayo wena shono amount oyifunayo kade suka kwelinye ibadlade ba raisele u300,000 rand so ngaba namtempted mfethu ukuthi njengoba umuntu esafarisha kanjena kule ndlela yobizo ngoba asigxili nasemnikelweni ngoba sifuna ukuthi sichaphazele isivangeli asigxili ekutheni sesobiza umnikelo kwesibiza umnikelo ngaba tempted mfethu ukuthi le ndoda ngoba nakho idumile nasemaphepheni mangeke ngamemezela nje ukuthi yeza kuyogcwala ukuthi
beyilethe bonke imali lana but uphinde ukhumbule ukuthi lo wangibiza akangithembisanga imali akangithembisanga umuzi akangithembisanga imoto wangibizela imphefumulo so ugcineke uthi stay away from those things kodwa nje sihlekiwe kakhulu mfethu ngoba umuntu okanjalo kade nijwayelene naye sumbona lapha yana uthola ukuthi besihayika naye kwesinye isikhathi sumbona usihamba ngeimoto eyishintsha akudlule akudlule usalapho shiya leyo nto kuyaphilwa ngapha ugcina uhlekeka kodwa you hold on ubambelele noma kushisa mfethu so indaba esikole yasala kanjalo ekhaya ngesikhathi ngingekho umama besiye sixhumane ngocingo okay ngibe umuntu ozokhanda ama stories ngoba ngizama ukuvikela abazalwane laba hayi mama ngizonibona phakathi nonyaka ngozanga uzalo December izinto zibhizi kakhulu I understand futhi hayi qhubeka vele ngwabazalwane shumayela ngani yami shumayela ningithandazele phela faka imali phela alindele ukuthi khona okuzoqhamuka ngenhlanhla uNkulunkulu mayenzile leyo nhlanhla kube khona okwazi ukumfakela khona awababazela lokho kagcine enganakanga ukuthi wena ufika ngekhaya egcine engasibonanga isimo esingale obhekene naso so mfethu lube kanjalo uhambo lwami ngendlela ukuthi ayikho into engiphatha kabuhlungu njengokubuka ibandla mangikhuluma ngebandla angikhulumi nje ngesonto elithile mfowethu bakhona abazalwane laba esike sahlanganyela nabo ababizwa ngokuthi bayibandla sike sakhonza nabo kakhulu labo bazalwane and they are advocating for ubunye bebandla ukuthi ibandla linye ibandla they are advocating kodwa into engayibona elekhaya kubo impilo ke manje yebandla ukuthi ibandla fanele liphile kanjani yazi mfowethu ST akufanele njengoba kuJanuary njengabe kukhona ingane yomzalwane okuthiwa inayo imali yokuyoregister ngisho abekuthiwa abazali bayo bayahlupheka uma ingeyomzalwane kunabazalwane involved ikhaya phela lelo kufanele ngabe lenza umufunda wizenzo lento fanele siyicule fanele siyiphile silifuze lelo bandla laqala labo sisi afanele siyicule fanele siyiphile leyanto umufunda kwizenzo kuthiwa akekho owathi lokhu kungokwakhe ngoba babegcizelela ukuthi wonke umuntu akaneliseke behlanganyela siyibandla siyibandla siyaleka kakhulu mfethu ukuthi kungathiwa kunengane yomzalo ihlele ekhaya ayili kuyofunda kunabazalwane lapho uNkulunkulu babusisile wabathi fahla amasentshana kuma account abo kodwa kunengane yomzalwane engayili ngenxa ukuthi ayizalwa uyena kodwa sikhonza nayo la bejabulele ngoba abanye abantu baze bethi sibhitha mfethu uma sesiqala siphefumula ngobhlungu esibonile kubazalwane kubhlungu ukuthi uhlale nabazalwane ubakhorasele ubaculele bengayibuza indaba yokuthi lo muntu yena uphila kanjani njoba ula njengamanje uyakhorasa ntambama uyakhorasa kuyimanje emini uzobe setendeni ushayela itende laliwe khona uvusa ugcina yena eyithole phi into yokuphila ngoba phela ezethu ingane siyithumele ezikoleni zisemisebenzini lesihleli nayo la uthola ukuthi ugcina ngokuhamba kwesikhathi usubabuka ngenye indlela abazalwane uthi hayi labantu kahle hle abasithandi ngoba umuntu who loves and care about you ubezoba nayo leyo nto ukuthi njengoba ula wena 24 hours it's been 2 years ula nathi uyakhonza wenza zonke izinto lana usustaineka kanjani ezidingweni zakho uphila kanjani iphambili lempilo lithini kuwe iphambili ukuhlaliswe phansi nje umzalwane ukuthi cha nceke usizobuza nje ukuthi ilithini iphambili mawubheka how are you going to live your life kanjena ushumayela from one place to another uzokusasa kuzodinga ukuthi ube ubaba uzoba ubaba onjani so ngiye ngiliblame ke ibandla lapho ke cha ibandla ngiyaliblame kakhulu ukuthi ibandla ukulimaleka okuningi kube inegligence yebandla ibandla mfowethu liyisibhedlela akulindelekile ukuthi umuntu kuthiwa usengene esibhedlela wayeseba stranded esephakathi esibhedlela ngenxa ukuthi la isibhedlela kubekwa abantu ufanele bebe abahlengikazi ufanele uma ingena umuntu with whatever sickness or condition bayamamukela bona bayabona ukuthi lo udingani ukuze asizakale so nasebandleni it was supposed to be like that ukuthi umuntu once wazwangena ebandleni wabhilonga kuJesu wabasemndenini kaNkuluNkulu then usethola abafowabo ke manje who will care ukuthi zithini ezemfundo ithini future yini ofuna ukuyenza khona ni business idea onayo usizwe kunalokho ithomoyi siyahlukana lapho ke they end up abazalwane bahamba beyothola mina ngazi abantu abaningi mfethu ST ingceku ezazigenuine zishumayela lona lelivangelo esilishumayelayo ngendlala zahamba zayothwala
ezinye zathandana namanye amadoda ngenxa yendlala Yo. and into esihlanganile nazo lezo ke Yeah, ne. mfowethu ngakashelwa nginebhadi lokushelwa abantu besilisa angazi noma bayibe ngibonise ngathi angazi ngike ngibhale na ku Facebook ngithi bafowethu ngistraight ngakashelwa mfowethu umzalwane oshadile umzalwane oshadile ngeke ngize ngikhipha ama details amaningi ngoba bosheshe bembone nabangakubo la hlala ngakhona bosheshe bembone mangimchaza kodwa wakhuluma nami mfowethu ngalendlela ukuthi usathane futhi wenza ngamasibomu ukuthi these things ziqhamuke ngesikhathi empilweni kushubile kushubile ungenawo ngisho utamatisi wangishela lo baba lona wangishela wathi wazi isibuto buto kamnandi ngiyakuthanda ngifisa ukuthi ube umuntu wami indoda straight engathi miqhamukalana mfowethu ungayicabangeli ukuthi yenza lezi zinto ngoba nje indoda straight and to make things worse uthi mase sixoxa ke uthi umshumayeli amthanda kakhulu uMama Madlala lo senqotho ngithi awuyini umthando uthi hawu ngoba uyashaya ushaya izona ushaya itabane nani kodwa lento wena uyayenza behind kodwa uyajabula emishawo lapha ePulpit kunabantu abaningi abathi mabeshumayela lapha yana mfowethu begxeka izinto kanti bayazenza ngapha ngemuva angishele lo baba angithole ngesikhathi mfowethu kushube ngempela isimo kushube uthandaze ubone ukuthi hayi uNkulunkulu ngathi ubhekele kwamanje yebo siyazi uNkulunkulu akwenzeki abhekele kodwa kuyakufikela ngoba umuntu engqondweni uthi hayi uyabona njengamanje ngathi usathe ukubheka le angishela yayise ingisendela iscreenshot sebank account ngesikhathi eshela wayise screenshot ibank account yakhe ibalance wayise isenda ukuze ngithi mangicabanga le ndaba yokushelwa uqome ngibe ngibona la ukuthi hayi la kuzophilwa kahle la kuzoqomeka kuzophila kahle la mfethu ngayibuka ngathi kodwa uNkulunkulu uzongenzani lo muntu hayi sojola nje ngilokhu ngimkhohlisa siloku sijola ngithole le mali lena mfethu ngizokhuluma iqiniso phambi kaNkulunkulu naphambi kwabazalwane I was tempted wangi-invite here in Durban wangi-invite wathi fika sibonane sa uvalo lalo ngishaya umfowethu nginomfowethu enkosini oyimi nami ngiyena sixoxa yonke into naye ngathi mangimxoxela leyo nto kwakuthi akangidisown mfowethu ethi how could you uyokwenza leyo nto athi mfethu ngicela nje singasafonelani singenza ngikhuluma ngobhuzo umbhadi ngikhuluma ngomuntu owazi lonke ingaphakathi lami nami engazi lonke ingaphakathi lakhe kwathi mezwa leyo nto mfethu wangifuna ukungidisown ngiyakhumbula ukuthi sengilapha eThekwini ngizobona yena lo baba Ntini wangifonela kanye efuna ukuzwa nje ukuthi ngiyaphila wafona ngathi mangile answer ucingo wathi hayi sengizwile ukuthi uyaphila ungiyeka wa drop ucingo indlela ayingicasukele ngayo ngokuthi ngizile ukuzombona it doesn't matter ukuthi ngangichazela mfowethu ngeke kuze kwenzeke lutho ngimbonile lo muntu ngambuka kuma video calls ngambona ukuthi noma kuthiwa kushaya isikhathi ukuthi kufikiswane emandleni angeke zengihlule phela ngumzalwane impela kodwa uyabona la ukuthi lana ngingahluba ngiphume ngale yana la sengimbonile na kuma video call ukuthi lo ngeke azangenze lutho mangingathiwa uyazama ukuforce himself on me ayisho ukuthi singaphelele police station leyo nto leyo ngeza mfowethu ngikhuluma lapha ihlazo izinto ozenza ungafisa abantu bazothi uzenzile sure kodwa ngesimo osukubhekene naso ubuka ukuthi ngihleli la endlini kushubile ake ngiyele umuntu mhlawumbe uzongipha noma 1000 rand vele ungayitholi kwaleyo mali ngafika sahlala naye wazama imovie yakhe on me ngathi hayi ngathi siqala nje nokuthi sibonane usufuna into eziningi cha sizobonana sizokwazana nginethemba ukuthi phela mase ngibuyele emuva uzongithi ngalokho engangikubone kwi-account uzongithi hawu kukhanye nami kulunge lena kuphi khona wayiqala wanginika nje ukuthi ayihambe ngiyofika endlini wayiqala ngabona ukuthi uyangijezisa ngokuthi nami phela ngidilivanga mfowethu ngikhuluma izinto esidlule kuzo lapha obonayo ukuthi omunye umuntu ngathi moyixoxa engayikholwa well nginama proof ngoba izinto eziningi ngiyayigcina efonini nginama proof konke nje kusesekhona lapha efonini akudeletiwe ngangokuthi mfowethu ngathi sengifike khona ngathi but he must pay for ukuthi nje
kwakhona nje ukuthi uke wangithinta nje nangesandla sakhe ngathi this guy must pay for that. I am a man, I can't be touched by another man. He must pay. Ngahlanganisa isu ngathi kuye hayi sizobuya sobonana second time. Faka imali. Awu calculator uthi izoba ngaka imali. Ngase ngithi khona nenye into efanele ngisebenzise ukuthi njoba nje ngizongena kulomkhakha lo. Phela ngithi njengoba kukhona ivirgin ngapha kwa natural nangapha ke kwa homosexual likhona njenge virgin kunezinto efanele ngiyithenge ngiyisebenzise ukuze phela khambe kahle yonke into wasithenga ke leso story wayifaka imali yathi xaxa emva kwalokho ke ngathi ngithi ke hayi engibona impela hayi angazi ukuthi ngiyobe nginjani ngathi hayi angidli phansi mfowethu uyidle imali unonembeza othi awukodwa kufanele ngumzalwane ngabe ngidla imali enje kodwa ngibuye ngiyiduduze ukuthi hayi ukhokhela ngoba nabako-Israyeli bakhokha phela ngokugqilaza I mean abaseGibhithe bakhokha ukugqilaza u-Israyeli bagqilaza u-Israyeli 400 years uthe mayisephuma u-Israyeli waphuma nawo wonke umcebo wakhona sebakhokha manje ngalo 430 years athi bemgqilaze ngawo so uma isitha sisigqilaza fanele kugcineni kosuku sikhokhe phela for that gqilazement nami ngayiduduza ngalokho athi inkosi ngixolele ukhokhela lento ukuthi nje ungisuselena wangithinta ngoba wangithinta wangiqala kusesemotweni hey isandla sendoda sibhlungu mfethu LT isandla sendoda sibhlungu masikuthinta awufikelwa ilento le ukuthi mangathi uthinta esomuntu wesifazane so ngase ngithi ke akakhokhele zonke lezo zinto lezoke yaphatheka kabuhlungu inhliziyo yami ngoba lo baba ushadile njoba eshadile uma kungena icall kaNkosikazi njengamanje la fanele uthule wena ungaphefumuli unefoni uyifake ku silent ngoba njobe efoni uNkosikazi fanele azi ukuthi uyedwa la bekhulume wena uthule ungaphefumuli awukwehleli kuze kuphelele call le ngenxa ukuthi ufuna ukudayisa ipicture koNkosikazi ukuthi I'm faithful to you into ebabhlungu kimi akusikhona lokho ngoba mhlawumbe lokho indlela yakhe ne-sexuality yakhe mhlawumbe izinto azoyilungisa mhlawumbe usathathekile akusikhona lokho kwangenza ababhlungu into engayenza ababhlungu ngacabanga ngathi kazi bangakhi abanye abantu who found themselves in the similar situation abanye uthola ukuthi bona abaphunyuki ngendlela engiphunyuke ngayo mina they end up evumela ukuthi ebe umfazi kwenye indoda ngenxa yesimo esisuke simxakile baningi futhi abakwenzayo lokho ke baningi mfowethu abantu abakwenzayo lokho ke leli demon letabanism lenza ukuthi lo umuntu lo osuke eyiperpetrator abe namasentshana bese ama victims kube dry angazi liyenza kanjani lento kodwa ama victim kuba dry ukuze mayethi ngoba nami mangakutshela inamba engayibona lapha yena mfethu ST ngathathe ngathi awu yabona umuntu usazoyidla imali mangangena lana ngize ngibuza kwabanye ngoba nginabo nabanye bangani abakuyo lento ngize ngibuza kuba ukuthi bafethu kuhlungu bakhona kungakanani bafethu ngoba mhlawumbe into umuntu angayibekezelela athathe le mali lena ukhona nje umunye wangihleka wathi uyazi ukuthi ubuhlungu bakhona kungalasta ngisho unyaka ngathi mina it can't be phela ngaba abekho abantu abayilento abaningi kangakube ubuhlungu bakhona ngangazi ke noma ubuqiniso bakhona noma wayejokela kodwa nje ngase ngibuza ngizama ukuya ama options zami ukuthi phela le mali umuntu ingamsiza ngoba mfethu umuntu has suffered eshumayela ivangeli suffered a lot it came to a point la ngihlala khona somewhere ngirenta mfethu uhlala la uyarenta hayi ngemali yabazalwane fanele uzame yakho irentele wena khonzisa abazalwane unikele but you don't take money from them and now fanele uyigcine integrity yakho ukuthi angizile ngemali la njengomsebenzi kaNkulunkulu you expect them ukuthi akusuke kubo ukuthi njengoba lisho phela iBhayibheli ukuthi ofundiswayo makahlanganyele nalomfundiswa into zonke ezinhle you expect ukuthi njengoba lisho iBhayibheli osebenza kwevangeli fanele adle kwevangeli ungayifaki isifonyo ebhulayo athi uPaul uNkulunkulu wayikhathazeke ngenkabini noma wayisho ngenxa yethu bese ethi wayisho ngenxa yethu so you expect ukuthi abazalwane kuzosuka kubona behlale phansi ukuthi akube khona siqhamukisa endaweni yasemakhaya mfethu uzoyorenta o900 unemployed that's not a small thing uzokwenza lokho ke unyaka uphele hoping ukuthi umsebenzi ngoba uyakhula kuzogcina ekuhlanganiseka ukuthi uthole support khona you end up meeting wrong people
in my life I've met a lot of wrong people. Abanye bangixabanisa nabanye abazalwane engangizwana nabo ukuthi muthi uyaxoxa ukuthi yazi ngihlangane nomuntu kanje athi lo mzalwane sengiyayiqhelelanisa nawe. Lo muntu ohlangana naye umuntu who's offering you help at a price. Uma uyixoxa kumzalwane kunokuthi kuvuke lento yokuthi yazi it shouldn't get there. Fanele ngabe singabazalwane we help each other ukuze singa exposeki kulezi zinto. Kunokuthi kuvuke leyo nto kuye umzalwane ukuthi yazi singabazalwane fanele ngabe senza sure sivale lezi ikhala lezi kunalokhu disown wena. Uyakudela ukuthi umuzwana nomuntu okanjena hayishuthi ke nami angivele ngiqheleke kuwe. Not necessarily ukuthi uzwana nalomuntu ngoba you are in agreement with lento lena. Izinto mfethu ohlangana nazo endleleni zikuyenga ukuthi phuma endleleni ohamba ngayo ye uprightness ngenxa ukuthi in that uprightness awutholi lutho. Awutholi lutho ukuba faithful kwakho mfethu ngaliphatha lela bandla futhi i-depression yami enkulu nje engake ngaba nayo the major depression I ever had was on that church because ngafika laphana ngafica be very few. I think it was 4 or 5 people. Ngafika khona ngayinikela ukuthi angiyawuvusa lo msebenzi lo ngasebenza ngamandla ami onke. Ngaleso sikhathi ngangiqala ukwakha ekhaya ngithi ngakha nje uthuro umnyana wami. Ngangiqala ukwakha ngoba ngisho ukuthi khona ongamabhizinisi umuntu obethi uyakuzama ufakele umadlana uthi okay uthi ngiqale ngithi la yonke imali engangiyithola ngase ngiyithatha ngifaka kulo msebenzi ngiyarenta ngithi nje I'm investing la ngiyazi ukuthi at the right time God will repay me. It never happened mfethu. Ngalivusa lathi selivukile selivutha seli right hawu sekubonakala nabatade sebazi ukuthi hayi sekwaphela lana awusebona ukuthi sekuyakhonzwa lavuka ngishaya ivusela ngishaya ama open air la ngichitha mfethu ibandla abazalwane bayalimazana la ngichitha la ngahlala namphansi lathi cha mfundisi besicela ukuthi ngoba sekubuye ubaba wethu besicela ukuthi nixoxe ukuthi ningabambisana kanjani naye eqhubeni umsebenzi. Ufika on a Sunday ujwayele ukuthi uyazi ukuthi uyakhonzisa lana wena ohlela yonke into umuntu uyafika ufica kunenye program. Like I've been here for years, I'm counting years ngila. Hayi ukuthi ngifikelana insukwana noma amaviki. I've been here ngicount iminyaka ngila ngikhonzisa lana. I'm investing yonke into enginayo ngiyifaka la ngoba ngithi one day it will repay me. Uthi uyafika on a Sunday ufica sekunomunye umfundisi ngobe ibandla usulivusile lavuka la ngathi liyaphila. So ufica kunomunye umfundisi andingeke uzulwe. Lento esiyenzayo lena ngeke uzothi yazi nizotholana ecourt fanele ningikhokhele for indleko zami zonke lezi engispendile sukela emalini yerent ngirenta lapha endlini ngake ngathi mangiyibala ngayibona igijima ko 16,000 imali esengirentile ngathi hawu ngabi phezulu kakhulu indle yami. And leyo nto yangilimaza mfowethu uhlala endlini uyikhiyele khona uyikhiyele endlini uthi yazi angifuni nabantu bengibone ngoba ngisacabanga ukuthi mangiphuma la endlini ngenze njani. I invested myself and everything in that ministry, now it's gone. Hayi ukuthi there was a proper handover ukuthi hayi esithi sicela ukuthi manje uphume sengena like ngesikhathi kuphuma ubaba umsholozi kungena yabo ayikho into kanjalo mfowethu. Kwenzeka ngendlela ubudlapha ubuka inhliziyo zabazalwane ukuthi kanti abantu babantu abanjani abasangicabangeli ukuthi ngiinvestile phela la abahlale namphansi besho ukuthi hayi sesibuyele umfundisi wethu kanje behambile kanje silungise zonke izinto sase siyikhuluma over the phone sengimangala ngibathinta hawo mzalwane uSibani kanti kwenzakalani manje hawu kwenzakalani nayo inceke ngeke ngize ngiblame kakhulu ngoba yona yabizwa yalandwa abazalwane. Ngize ngiblame kakhulu even though nayo ngangilindele ukuthi singaxoxa kodwa ngagcine ngilenzile mina ithuba lokuthi ngcine ngixoxile nayo eceleni ukuthi awunceke ngibona usufikile kanje ayisaxoxa nencekisa ayinelana kahle izinto nga satisfied kodwa kwangilimaza mfethu ngeke ngize ngiqamba manga kwangilimaza ngoba kubhlungu ukuthi kulomsebenzi esiwenzayo uke ufike mfethu uphethe isudu kuphela eyodwa nakhona thothi unesudu eyodwa ufike uphethe isudu eyodwa uzokwaziwa ngayo imncwabe ekhona la nemlindelo. Mina on a Sunday bengibatshela abazalwane ngithi no khonza nodwa on a Sunday bena le mthetho ukuthi on a Sunday we have to be here abantu abangcwabayo bayekeleni ukungcwaba on a Saturday so asibayekele nathi sifuna ukukhonza. Mina mfethu esithingeke ngize ngilwele ukuzokhonza nabantu engihlezi nginabo every day
bese ngiyeka iopportunity yabantu engingeke ngizobe ngibaqoqelwa abantu laba bantu ngoba njengoba kushonela umuntu nje uya ungivulela ithuba lokuvangela mina ungiqoqela labantu laba bangezi emasontweni abangezi naseyinkonzweni zamatende njengoba eshonile nje ungiqoqela labantu ukuthi ngiye lapha nganikezwe ithuba lokuthandaza ngoshumayela lapha emthandazweni so bengibashiya abazalwane ngithi ngihambela makuna la kushonwe khona ngiyahamba uhambe mfethu uzame uthi ngakho umsebenzi kaNkuluNkulu egcineni kosuku uphume kanjalo uvela uphume njengobaba wafika wazokhulisa izingane zendoda ehambile kanti zizomlanda izingane ubaba wazo masezindala sezingothokoza ukuyimela yebo zizomlanda ubaba uphuma abhlungu awukwazi futhi ukuthi hayi phela nikwazi ukungikhipha nje awukwazi ukulwa ngoba egcineni kosuku akusikho kwakho la akusikho kwakho lana ufikile wena wavusa into yomuntu uma seyifuna umuntu into yakhe fanele ibuyele emasisweni so mfethu ezinye zezinto lezo kumuntu ezimlimazile kakhulu zamkhozela idepression but I thank God ukuthi in that process I met indoda kaNkuluNkulu umvangeli uSikhakhane okay I thank God ngangikwi-verge ye-suicide lapha and ngumuntu ke mina ovocal angikwazi ukuthula nento ngangibhala kwi-status ngibhala nje ngibasignal abazalwane ukuthi I know I'm out I'm gone I'm out ngibasignal ngingasho straight ukuthi hayi mina ngicabanga ukuyibulala abazalwane kodwa nje ngibasignala ukuthi eyimayikhono nendlebe neso lokubona ukuthi kuthiwani la mhlambe engaba nakho ukusondela abuze ukuthi kwenze njani so I thank God ukuthi kwathi ngalezo insuku lezo ke sengibona kahle ukuthi yabona eyaphambili indlela le ukuthi ngiholwe umfundisi ibandla lilandele ngemuva eyongibeka ngilale ngokuthula enyaweni kaJesu I met ubaba uSikhakhane wavele wathi hlala phansi awuyeke ukushumayela uhlale phansi uyithole wena ngoba lento leyo ukuhamba ubleeda uyaqhubeka uyashumayela uyableeda you are not doing anyone a favor even you are not doing uNkulunkulu a favor and I thank God ngokuthi ngihlangane naye evele ethi nje hlala phansi hlala phansi I will provide you indawo ozohlala nje kuyo uphumule and find yourself uhlale phansi uzithole ungasukumi uthi uyoshumayela ungakabi right ngoba asazo repeateka lama mistake ilapho ke mfethu engize ngifise khona ukuthi kube kuthiwa abantu abakanje umuntu wahlangana nabe safika la efieldini kunento eziningi engabe igwemekile mfethu ngoba along the way khona namaphutha nathi esiwenzile ngeke siqamba amanga mfethu sithi besi innocent kuzo zonke lezi zinto esilimale kuzo khona nathi la isenze khona amaphutha khona ubone ukuthi hayi cha la bengirong nami la bekungafanele lokhu ngenze kanje bekungafanele ngihlale kule ndawo kufanele ngishumayele ngisuke ngihambe nami ngisuke ngabheda ngokuthi ngibe comfortable ngigcine ngihlale ngithi le athi ngilule mhlambe 3 years you end up ngoba kuthiwa new broom sweeps cleaner than the old one kodwa isikhathi masiqhubeka igcina ifana yonke bone abantu ngathi bayakuthanda umsebenzi uyitshela ukuthi iproof ukuthi umsebenzi ukhona la kanti cha ukuthi bayakuthanda abantu kungenzeka nje ukuthi baqala ukubona umuntu oshumayelayo la abanye futhi ngoba la shumayela khona kuyegcwale namantombazane agcwale abona inceke phela ukuthi inceke phela ayimbi inceke ngizofuna ukuya lapho ukuthi esikhathi esiningi I think for wonke umuntu nje okuye leminyaka uthola ukuthi yona it's one of the things ethola ukuthi usafarisha kuzona lezo okanye ngithi ezinye zezinto alingeka kuzona yes izinto zamantombazana so ngifuna ukuchecka la ukuthi kokwakho in your experience it was only indaba yale yanceke kuphela whereby you will feel tempted in the issue of women and girls you've never found yourself in that corner kaningi mfethu kaningi omunye usisi kwakusebandleni lase Full Gospel uyabona lawo mabandla kanjalo uyazi ukuthi inkonzo le lafelwa awulindele ukuthi khona imkhuba ongahlangana na mawuhlangana nemkhuba khona vele uthi bayenza imkhuba nalapha amakhozi madoda lo sisi nje wayethe uqhubeka kancane angifuni ukubeka kabi mfethu ngithi wayemdala umuntu esifazana akushiwo njalo kuye ngathi nje wayethe uqhubeka nje ngama birthdays ambalwa kunami yes ngifika khona ngiyashumayela kuso lesi simo lesi sokuthi mfethu untula uzuntule ngisho i-airtime I think angazi noma wangithanda noma wangenzani lo asisi kodwa cha nami mfethu ngeke ngize ngiqamba manga hayi ngase ngithatheka khona ngoba ngangeke ngihlale phansi ngiyicabanga lento yakhe
Ngithi hawu, ngoba futhi hayi ukuthi soyenza kabi. Cha, izoba official, sibe in a relationship officially siganane. Hayi ukuthi into ezoba isemakhoneni. Kodwa into ukuthi ke vele kusathane yonke into mayeyenga uyiveza sengathi hayi senzela it's a process kuzogcina khona la ekuthenini siganane. Kodwa phela iqale ithi phela ukususana idust la. Awucabangeke uzothi uqeda ukushumayela. Ngaleso sikhathi futhi sashumayela ngolaka. uNkulunkulu sikhulise ngendlela sashiya ulaka sashumayela iBhayibheli. Kodwa nje iminyaka eminingi yami ngishumayela mfethu bengishumayela ulaka. Shumayela ulaka ulwe uzubathuke futhi abantu. Urealize late uthi yazi labantu bengibathuka phela bengingashumayela lapha. Ngangisashumayela ulaka umangale kade uqeda ukushumayela ulaka uvutha kabi bese umuntu evele ezokubhalela iSMS ethi awuthi phela qingi ngedwa lapha endlini. And uyazi ukuthi lo muntu uzokufumbathisa imali. Uyazi ukuthi uzokufumbathisa imali. Khona la akangicela khona sisewimpi. Wathi ngifuna ukucela into eyodwa nje. Just kiss me here. It's only that thing. Lapho sesibuka uyothenga phela. Thengile ngiphethe plastic la ungithengele wangithi fadla futhi na pocket money. So yena usezocela ke umqabulo and ucela in a public space. Shuthi fanele mina ngicompromise isithunzi sami njengenceka kaNkulunkulu lapha phambi kwalabantu ngenxa yalezi zinto lezi. Kodwa I thank God that I did not fall for it. Kukaningi mfowethu I think eFree State le ntombazane ngaxabana nabazali bayo. Ngabona ukuthi indlela engithanda ngayo iplan ukuthi ingenzele indawo ekhaya ukuthi ngihlala ingakhulumile nabazali. So how ikhona indawo woze ekhaya hawu usukhulumile nongicelela ngoba phela uma ufika endaweni udinga indawo yokuhlala ikhona woza hayi ngithi ukhulumile nabazali awaziyanga nami khona njoba ngisho ukuthi khona amaphutha umuntu awenza ngoba kufanele mangifika nje lapho ngiqale ngikhulume nabazali ukuthi hawu ngifika kanje hlangane nosibanibani wathi ngangicelela indawo la ekhaya mina ngifika ngibuzi ngobungane awaziyanga ngazi nganginabani kodwa ngise teenager lapho ngifika angibuzi mina angiboni ukuthi lo ukwenza konke lokhu ngothando. Kwathi isikhathi ukuthi hawu uNkulunkulu ongivulela indlela. Kanti intombazane igajwe nje uthanda ithandela inciko. Ngiyangena ekhaya mina ngiyahlala. Hayibo la ekhaya sebeqala bawunuza athi lona ithini ngaye. Kanti lona ithini agcine kubizwe i-meeting ukuthi ake kuchazwe kathi sithini ngalo. Hawu mina phela ngazi ukuthi usibanibani wakhuluma la bayayigede asiyazi le nto thina aze khuluma thina sibona umuntu ehleli nje lana uyahlala uyalala uyavuka la ekhaya uyalala uyavuka naku seqala ukuthi wenze inkonzo asazi thina ukuthi ungaphi usukaphi kwenze njani yingakho ke ngithi mfethu kokunye uyubona ukuthi hayi nami ngenza amaphutha la but awaziyanga ukuthi ungangena emzini womuntu vele uthi hayi bangikhulumela uvela uhlale nje ukhululeke. Gcine manje masubanjelwa i-meeting ubone sengathi balwisana nevangeli kanti babuka lento le ukuthi la ekhaya kunezingane zamantombazane sekunomfana osehlala la ekhaya naye ungene ngayo futhi lengane yentombazane ihlangane naye estradini behambe eshumayela estradini yazongenisa la ekhaya ugcina ubona lapho ke kodwa bekungasekhona ama temptations ahamba nemali bekuwa ama temptations ukuthi intombazane ithola ukuthi ikuthandile waningi einkonzweni abanye befike omunye eze phambili ezoyinikela kanti wenzela wena la eMaritzburg nje wazi washo omunye wathi ngiyayibuza nje ukuthi ufile kanjani sengiyinikela ujabulile yini sengiyinikela phambili ho ngiyathuka ngithi uyinikela kuJesu wathi wezoyinikela kimi and labo bantu bayakufumba ngemali mfethu esithinge enqambamanga futhi ngeke ngize ngiqambamanga ngithi angaze ngiyithathe cha manje lo wephambili ngama-birthday into enagcina iphelele emoyeni yaphelela emoyeni mfethu ngoba angithi njengomuntu otravelayo mina ngangikuleyo ndawo yangakubo ngaleso sikhathi so kwakhona ke lokho ke zama ngendlela ukuthi angiyazi lento ukuthi yayisebenza kanjani kulo muzi engangihlala kuyo bake balwise enye intombazane beyilwisela ukuthi ngilethele ibreakfast iletha emzini la ngihleli khona uthi hawu ngilethele umfundisi naye breakfast bengimenze breakfast bayilwisa bayithuthisa bathi qoqa into zakho usihambele nazo nceke kaNkulunkulu senifuna ukuyiwisa kodwa lo wayenenhlanhla lo ukuthi lo wayengafona angicele bengikhulule kamnandi angazi wayenenhlanhla enjani bengikhulule kamnandi ukuthi ngihambe naye njoba ngisho ukuthi sisedolobheni sihambela naye daylight mhlawumbe ngoba bayibona umdala into engayenza asazi kodwa ke mhlawumbe kunjalo mfowethu
kodwa ke into yakhe yagcina iphela ngoba ngamuva lapho ke nokucontactana emafonini kwagcina kuncipha. Kodwa indawo nendawo mfethu kuhlezi kukhona lo owesifazane ogcotshiwe ukuthi uzokupha imali akucela uthando, akupha imali akucela uthando. Omunye aqale ngemali kuqala kushaye ngeadvance engakhuluma lutho nawe athi mfi imali. Omunye acele nje i-account number yakho futhi manje ngoba kulula Capitec 07 bani umnikeze athi ayicheck inamba hawu ikhona Capitec athi okuncane. Hawu ujabula ngiyabonga mzalwane hlale athi okuncane. Thenga iColgate nceko, thenga ini uyishaya ize ngaphambili imali ukuze ethi meqala udaba lwakhe nawe uma usubuka ubona ukuthi eyisesihambe uhambo olude ukuthi sekuzoba nzima. And futhi phela mfowethu akubona abantu ababi la besikhuluma ngabo. Abantu abahle osukubona ukuthi la kungenzeka. Umuntu omuhle kodwa manje ubuke lokhu ukuthi shuthi ngiyophila lempilo umhlaba wonke la ngihamba khona. Ukuthi mina la ngifike ngiba nentombi ngenxa yemali ngihluke ngane nomuntu olapha emgwaqeni odayisayo. Ekubeni ngibe ngishumayela ivangeli. So umuntu besinda ke ngalezo zinto lezo ukubuka ukuthi if I give in kulo ngizohamba kusasa ngeTranskei ngizothola omunye eTranskei aphinde naye angenza okufanayo ngiqhubeke ngiye kwenye indawo aphinde enze naye okufanayo. Uyakwazi ukuthi mfethu ushumayela uhlala la ekhaya uyashumayela uthi uyanokha umuntu egeze ngaphakathi esho ngamasibomu uthi ngena egeza avela athi ngena ubhala incwadi ngesikhathi ungena uthuka naye ayithukise uphume seshilo seyikhulumile into ayisho ngoba the fact ukuthi unokhile wathi ngena uyazi ukuthi lento abefuna uyibona usuyibonile sekusele kuweke ukuthi qhubeka udaba manje uthi thina into oyibonile qhubeka udaba manje. And imost yabo njengoba ngisho ngilokhu ngiyiphinda lento imost yabo mfethu kuba abantu abaphethe imali ukancane ukuthi ulingwe ufunwe intombazane eyidlela imbuya ngalokho kwamaChina okuzinduku ukancane kancane isikhathi esiningi kuzoba umama eGoli owakhona umama ke ezweni lene eGoli ke ST owakhona kumama wafike kwapledge abazalwane bepledge ukuthi hayi mfundisi somenzela lokhu benzelani nokuthi nala ngihlala khona bengeyizwela umthwalo uthi hayi thina solethe igross thina solethe ukuthi wavele wasuka yena wathi i-bedroom suite ye leather yase Home Choice jabula nami ngizoba ne-bedroom suite yase Home Choice ye leather ngajabula. Uthe suka lapho ke meze enkonzweni waphatha album la kufakwa khona ithombe mfethu waphatha ualbum anginikeza ualbum wathi nazi ithombe zama ungibuke nje angibuke ngithatha ithombe sengilost phela ngizozenza nithombe zalogogo ngoba ngikhuluma umuntu waye over 50 lapho ke abantu abalapho ke uthi bathatha njengogogo abantu aba over 50 mfethu omama bana 40 hayi over 50 anginikeze lezi ithombe ngibuke mase ngibuyisela ualbum angazi phela ukuthi kulindele ukuthi ngithini mase ngibuyisela ualbum sengiyasho ngithi hayi ngikubonile ke ithombe zakho usemusha hayi ungathi ngisesenjalo namanje uthe suka lapho ke mangithandazela abantu wathi kunento ekadila ngaphakathi imthinta njengexoxo iphumile leyo nto ngesikhathi ngimthandazela abale ukuthi ekhaya khona washona watholakala intethe ngaphakathi nomunye kwatholakala okuthile shuthi nje vele ekhaya sifa ngendlela eyodwa nami bengizobulawa yileli xoxo wangiphilisa mfundisi kodwa ngesikhathi ungiphilisa imizwa yami yayifile kodwa ngesikhathi ungibeka isandla mfundisi yavuka imizwa yami ho angaze ngifuna ugogo omdala kanje yana mfethu njengaloya angaze kwaqala ngaloya ngisho ngithi ibhadi afike bemdala aphinde bemnyama futhi kakhulu angisho mina umuntu odakhe ngikhuluma ngomuntu omnyama angaze ngifuna ugogo omdala njengaloya manje ngesikhathi ngibaleka phela ngoba angithi noJoseph wathi impela ukuqhela membone esondela lo mama lona ewisa amabhikini akhe wathi ukuqhela manje mangithi ukuqhela ngayithola ipunishment yonke into ayipledgile nale bedroom suite yami wangibhalela incwadi ethi ngoba uyitshela ukuthi usile uthande ngikunikeza lona wena wangaliphindisela kwaleyo bedroom suite leyo ke ngeke usayithola wabhala incwadi
ngayithatha akuwona mangalawe ngwaqamba mfethu ngayithatha ngabafundisa ngathi bukani phela izaga engihlangana nazo njengamanje bekufanele ngithandane nalo mama lo mama lona ugane umpriest webandla elithile lamabandla nabapriest lawa ahamba abantu abahamba ngathuba engene endlini angifuni ukusho igama lalo ugane umpriest walelo bandla ujaha ngaleso sikhathi mfethu mhlambe ngangino 21 years 22 years umama over 50 so siyahlangana nalezo zinto lezo ke ungaze ulingeke omunye ngoba uzothi esuka lapho ke akunikeza ukhiye athi mfundisi ungakhathazeki ngoba sihamba siya hike inkonzo ingaphi selenasia ikuphi ethe majazana uhamba ya hike avele athi mfundisi ngenzela ukuthi ungakhathazeki ngokuhamba bamba la ukhiye uzonqaba uthini suhamba ngemoto yakhe ngoba uzothi uzongithatha le eshikhathi ngoba uyazi kuzoba yikhathi zantambama acele lento ayicelayo. So you stay away, you rather suffer and stay away from these things. Not ukuthi we are saints ukuthi sithi hayi angaze ngibe naphutha kodwa mfethu umuntu uzamile ukuthi engawenza amaphutha unnecessary emhlabeni. Kungcono la kuthiwa khona hayi nawe ulingekile futhi into obuyitshela ukuthi hayi lo muntu lona khonto engakhandeka naye kunokuthi uhamba ubhabhabala cause you are not better than a prostitute mawunjalo. A prostitute lenciko inceke edayisa ngumzimba. Zokubuyisela emuva kancane ukhulume nangenye indaba yokuthi nje ukubuyisela emuva impela iqaleni. Yes. Usaseyingane washeshe wamukela ubizo bakuyise enyangeni bese uthi uyagula. Yes. Bawubuya khona kwasukuba worse wagcina uphile kanjani? Ngithi phela esithini mfethu mina ngangingaguli. Kwakuyi interpretation yabo yendlela engase ngiyithatha. Yes. Hayi ukuthi ngangigula ukuthi anginamufufunyana noma ngenza izinto engaqondakali. Ilezi zinto engangiyikhuluma njengokuthi ngithi kufika uJesu kimi wakhuluma nami wangithuma kanje. Umuntu wasekhaya thina la ekhaya besisonteza yona. Okay. Le indaba zokuthi uNkulunkulu ufikile noma uze kumuntu wazokhuluma sijwayele into esijwayele ukukhuluma ile kamoya ukuthi makusesontweni kuzoba khona lo muntu ozothi ti 1 3 4 17 umuntu omdala ngaze ngihambe ngifike esimeni segceke nanso ke siyaziya esontweni sizingane nabazali bethu bazi leyo nto so masuzoqhamuka nento othi hayi Jesus spoke to me and he said this and that so bona bayi-interpreter as lo muntu uyagula kakhulukazi ngoba into engekho familiar la endaweni yakithi wawungahamba indawo uzufika endaweni la yayinabantu abakholwayo ngakithi kwakufanele uhambe ibanga so ileyo nto ke yayenza ukuthi beze bengisa enyangeni nokuthi ngase ngiqala ngibatshela ngithi hayi sengizophuma manje ngihambe ngishumayela ivangeli and ngakwenza lokho ngempela mfowethu kuyo leyo process kade beyitshela bona ukuthi iwukuhlanya kodwa bathi mabeyilandela nababona ukuthi akahlanye umuntu uyaphila ngoba bengivuka nje ngihambe ngiye ko Pep Stores angithi uPep kune speaker sibeka eminyango abamemezela ngaso indalo ozani ngenani ngifike ngicele kuyimanager uthi ngicela ukuthi nami ningikhulumise lapha ku speaker senu benginikeza ispeaker bajabulela ukuthi ngizokhuluma lana kuzabantu ngesikhathi abantu bezobukela umuntu seyongena esitolo so kuzogcwala kanjalo ngangokuthi nginabantu mfethu ababesindiswa kophepho umuntu ekade ehambele iyele edolobheni eyoyithengela ngivele ngithi laba bayinikelayo ngithi asingene ngaphakathi esitolo ukuze ngabuka abantu in the open place mase ngibathandazela singene nabo ngaphakathi ngicele la ukuthi angicela nje ikhonyanyana ufuna ukubathandazela ngibamukelisa uJesu uthi sesiyangena sesiyaqhubana emva kweyimpahla lapha sengithi ayiphakama izandla Nkosi Jesu ngiyakwamukela namhlanje so ngaqala ngishumayela lapho ke kanjalo iyona ndawo leyo ke ngashumayela kuyo kakhulu nje stradini ngishumayelela koPep so ukuphendula umuzi wakho mfethu ngangingaguli mina ngangingenalutho abasekhaya babecabanga ukuthi ukugula lento ngenxa ukuthi ngiqhamuka nento engajwayelekile so bangakubuyisela ke enyangeni cha abangibuyiselanga enyangeni angithi emva kwalokho kube sekwenzeka lento ke deliverance kaMama nogogo obelimela isingezansi naye wasinda so yonke lento ngiyasho ngithi hayi bengimkhulekela ukuthi esinde ukuze uNkulunkulu econfirm ukuthi ungibizile ilokho kwenza bangirelease kahle ke bangidedela ukuthi hayi asimdedele ahambe mfowethu kuphoqa isikhathi nje sesofika ngasegcineni kodwa ngiyafisa mfethu ukuthi mhlambe sesofika ngasegcineni just nje nalokho inkosi engakubeka enhlizweni yakho anything maybe that you want to say sesizofika ngasegcineni
and then mhlawumbe bese kuba ukuthi ke abantu abafisa ukuxhumana nawe ke uorganize mhlawumbe masibuya futhi la sicontact ukuthi ayino sibuyile sikwazi ukuthi siqhubeke futhi senze u-part 2 wethu. Yes. Ngiyabonga mfethu. Into esenhlizweni yami kakhulu kungaba ukuthi ngicele abazalwane uthi bazalwane abantu abathunywa uNkulunkulu nabangathunyiwe uNkulunkulu umzalwane nje generally aswaphose amehlo ethu sibasize imini bengaze bekhalakethele into eningafanele. Lapha yana eFree State ngafika khona kunomfundisi ebandleni elithile nakhona bemgxeka ngafica bemkhuluma kabi abazalwane. Usiyabonga sekufika umfundisi lana sinesihumusha la yazi mfowethu ngathi mangilandela inceke uyashawa nje ilokho ukuthi abazalwane bebengayisizi yayitholela usiso yiphoyisa. Lo siso yiphoyisa wayisiza inceke yayisithatheka ke nayo. So sesivala nje mfethu ikhwele ngingalihlaba kungaba yilokuthi bazalwane indaba isala kini njengebandla. Unopotsho abaningi abavulekayo ngenxa ukuthi ibandla alenzi lokhu okufanele ngabe liyakwenza. Yazi mfethu ngiyakhumbula sesivala into engake ngayenzelwa omunye umzalwane ngomunye unyaka ezwa lesi story sami sokungaya ekhaya ngoba njoba ngisho ukuthi bekuke kuphele 4 years ekhaya ngaqhamuke. Kunomzalwane lapho oculayo uma wami ngimthanda kakhulu Siphumelele Mbambo. Yeah. Angisakhumbula unyaka kwakuyimuphi. Wathi mezwa ngithi ngino 4 years ekhaya ngingasayi ngesimo sa financially. Mfowethu ngiyakumenshina nje lokho because wenza into enkulu kakhulu engifisayo ukuthi abazalwane uma abazalwane bengavala lezi ikhala lezi mfowethu ukuthi umuntu osetshenziswa uNkulunkulu nongasetshenziswa uNkulunkulu umzalwane nje umbonayo ukuthi ngathi akhambi kahle kulo mzalwane uyomsiza ukuze engaze wele kulezi zinto oba ziningi izinto abawela kuzo futhi ngeke beze besho bazobuya bezothomoya bekhonze kanti umuntu seqala enye impilo waqala enye indlela. Wangisiza kakhulu uSiphumelele Mbambo. Uyazi imali ayenayo mfowethu hayi ukuthi wangicaphunela wathatha iphesi yakhe wayibhekisa phansi etafuleni wayivuthuza yonke. Wathi yonke imali enginayo ngicela uthathele imali le uhambe ekhaya. Emva kwalokho ke wangena la eThekwini wangigrosela igrosa eyenza nami ngifike ekhaya nginesibindi wangigrosela igrosa engayazi wathi ngikiyeka ngoba sekucela yona iaccount ukuthi hayi akusekho khona sengiyeka wenza wangenzele into and ngalezo insuku mfowethu ngangikade ngishumayela okugcina ngavalelisa kushobile ngiseNewcastle ngangishumayela okugcina ngavalelisa ngashumayela ngathi ngivalile uNkulunkulu ngishiya phansi lento yakho ngishiya phansi lento yakho ingihlukumezile ngiyayibongela kanti uNkulunkulu uzongenzela indlela ukuthi ngixhumane naye ngithi mangixoxa istory sami avele athi nje namhlanje uye ekhaya kini uzolala ekhaya namhlanje ngathi noma ngichaza ukuthi hey ngeke ngikwazi kuya namhlanje kusenabantu okusafanele ngihlanganise imali zokuba wathatha yona le uzofika udivide ukuthi lo mnikeze ngani lo mnikeze ngani kodwa into ebalekile ukuthi uye ekhaya. So ikhole ngilihlabayo lelo ke kubazalwane ukuthi asingathi singabazalwane sigcine kuvuleleka abantu abangakholwa nabangamfuni uJesu bethole upotsho ukuthi mangaya kuloya mama lo uthola ukuthi kunomama nje oshonele ubaba wakhe usele nezingane njengamanje njobe sele nalezi izingane lezi kukhona okusakhehlana okungaphandle okumcathamelayo lo mama lo uma like asingekho isinkwa ungekho ugesi lo mama uyakhonza ukhonze ebandleni elinabazalwane abangakwazi ukusivala lesi sikhala bengasivali uzogcina umama elingeka kuloya baba loya ngoba loya baba uzofika lethe imali kagesi alethe umama uyathandaza ngapha Nkosi nginikeza mayilo babeletha le mali uvela ubone sengathi uNkulunkulu uyaphendula phela kuka kwenzeke kanjalo uthi uyathandaza ubone ngathi iyona ianswer le vele uqhamuke nje usisi omunye vele aqhamuke online ungaze ngakuthanda uyazi muqokile izinto ziyakufanela yini unayo iaccount uyitshela ukuthi wena sekuphenduleka le mthandazo le. So ileli khwele mfethu engalihlaba lokuthi ukulimala okukhulu njengoba besikhuluma ukulimala okukhulu esikulimalile ukube kuthiwa abazalwane basingamela njengomuntu wesifazane kwaZulu ngithi kuthiwa umuntu wesifazane uma eshawa othile wesilisa bese gijima ezocasha ngomuntu wesifazane bese wesifazane emgubuzela nalo ngisho bekuthiwa beyisidlamlilo esinjani uyamiyeka mase gutshuzelwe wesifazane. So ibandla liyo wesifazane ufanele umuntu umizimo zempilo zimshaya
ibandla lifike limgubuzele ngoba egcineni kosuku ilona futhi ezobe selimshaya epulpit lo mama lo ukuthi sekubonakala lo baba lokhu njalo eyongena lapha kanti phela lo baba ulethe ugesi la abazalwane nje babeshaya epulpit ugesi awukhanyi kodwa bona bashaya epulpit uthi umama hlala yebo uzohlala impela kodwa manje udinga usizo angabe uyalithola akalitholi kubazalwane ezegcina manje yolithola kubantu abangakhola so ileli ikhwele mfethu esingalihlaba ukuthi in the process yokuthi umuntu uyahila ezintweni alimale kuzo siuthumela umlayezo ukuthi ayingaphindi lento eyenzeke kithi kwabanye abazalwane they should be careful ukuthi umntwana kaNkuluNkulu akangabe exposed ezimweni zokushayeka nezenhlupheko eze egcine ethola ama offers azomsusa evangelini inamba yami ke mfowethu ithi 078 1028347 sengiyisebenzise iminyaka mhlambe ecela ku15 ayishintshi nje ayilahleki futhi uNkulunkulu wenza umusa ukuthi ayilahleki Shunalo yaba kusasenayo ke le number unenye mfethu khonenye esebenza ukuthi ngangiyenzela for business ukuthi bengangihluphi ngapha le uma kuyinto yebusiness nani so ngamnikeza kuleyo ke kodwa ke futhi wagcina engiblockile ngoba ngangilokho ngiyobuka iprofile pic wagcina engiblockile ngathi ayi akube kanjalo sami wathi noma engibingelela ngapha kwa TikTok ngathi ayi akimblock nje sivele sivale le chapter lena naye ngixolele lapha ekhona ngale mali yakhe ngayidla wayekhokha naye for ungithinta ngemntwana kaNkulunkulu mfowethu siyabonga mfowethu man thank you so much mnewethu for coming nanokuzosivulela nje inhliziyo yakho about abantu abaningi emabekhuluma ngohambo lwabo kukancane ukuveza izinto bona abazenzile uphela umuntu uveza izinto ezenzeke kuye angaziveze nezenzile esif ngathi nje kube clean konke esayidini lakhe so ukuthola abantu abanjengani mabefike bekhuluma baveza ukuthi nami nakho engakwenza njalo njalo so kuyenze ingxoxo okanye inkulumo yakho ukuthi ithinta inhliziyo zabantu abaningi ngoba yabona nje ukuthi ulanda ama seniors manje sami noNkulunkulu isikhathi eside ake sikhulume nje ngohambo lwakho noNkulunkulu bancane bazokutshela ukuthi uyabona mina ngenza ukuthi so kuthi wena ebuncaneni bakho mawehlelwa izinto uvela uzibona uyifailure engathi ayikho ukuthi mina uhambo lami nje mina nginalo uhambo luhle enkosini ngoba bonke abantu mabekutshela umtshela hey mina ngenza ukuthi ngihamba kanje noNkulunkulu kuze kube manje angaze ngenza into eso ngaba naqhashaza nje so manithola abantu abanjena niyaqinisana kakhulu futhi ngiyaqinisekisa ukhona umuntu osizakalayo lapha ekhaya ngikhumbula nje ngelinye ilanga just story for another day ngathi ngishayekile ngaya kwenye man of God bangiya kwenye man of God yazi thini ncane lento ukhwela ngayo inabuka la Jesus so uyabona abantu uthi usesimweni kukhona amaphutho othi wenzile athi khululeka ngiyayazi lonto ngiyayazi lonto le so mfowethu uNkulunkulu sembonga kakhulu mfowethu ngempilo yakho kakhulu uNkulunkulu mfowethu angathi akaqinisa kakhulu bafowethu asibongeni lapha emakhaya uthando lwenu kakhulu ngicela ukuthi sibonane eMkhumbane ngomhla ka2 May siyobe sisemkhumbane inkonzo kamoya la sibe sikhona eMkhumbane kula Chesterville la eThekwini ngomhla ka2 May starting from 10 ekseni kuyoze kuyoba ntambama inkonzo kamoya egameni lika Jesu Kristu amen.